8:37. Wangifela esphambanweni ngobe ngithandile. Yekela manje thina ukwehla wenyuka ngiyashumayela. Wangifela esphambanweni ngobe ngithandile. Wangifela No, in all these things we are more than conquerors through him who loved us. No, in all these things we are more than conquerors through him who loved us. Please interpret it for me. Thank you. Kepha kukho konke lokho siyanqoba nokunqoba ngowasithandayo. Please repeat that. Kepha kukho konke lokho siyanqoba nokunqoba ngowasithandayo. Kepha kukho konke lokhu. In all these things, somebody shout all. In all these things siyanqoba ngaye owasithandayo. On Thursday we touched a bit on this chapter of Romans, chapter number 8. In all things, can you please repeat that all for me? All. Not some of these things, but all these things. We are conquerors through him who loved us. So the fact that he has loved us makes us conquer. So then we can come to a conclusion that it is his love that makes us conquer. Uthando asithanda ngalo olusenza sinqobe. Asinqobi ezinye izinto ezinye singazinqobi. Kodwa sinqoba zonke izinto. Sanibonani bazalwane. Ohambeni lokukholwa bazalwane bami, uma uke wamukela uJesu njengenkosi nomsindisi, there will be things at work, there will be things in the family, there will be things in your community, there will be things in your business, there will be things in your relations, there will be things, but we conquer all. Usho ukuthi akukho ke vumelekile ukuba kunqobe owathandwa. Angiphinde ngisho akukho kuvumelekile sobona amaphekana ukuba kunqobe onjani owathandwa. Cela ungitshele seshanani wena wathandwa. Wena wathandwa. Ngiphinde ngisho futhi owathandwayo ayikho into that is legally accepted ukuthi it can conquer you. Sugar diabetes is not permitted that it can conquer you. Diseases in your lineage they are not allowed that they can conquer you. Ngoba owathandwayo unqoba zonke lezi bazalwane. Usho ukuthi kuba izinto bese kuba owathandwa. Manje ke mangithi ke zonke lezi zinto ke khona ezakho mina engingazazi ezaziwa wena ukuthi sifuna ukukunqoba. Namhlanje kuseni ngicela ukukwazisa azivumelekanga. It is illegal ukuba singakunqoba. There is an act that prohibit them to conquer you, and that act is called the love of Christ. So that act is ivikela wena. Manje ke ukhona umuntu ozothi why uNkulunkulu evumele lokho? Why uNkulunkulu evumele ukubandezela? Why uNkulunkulu evumele indlala? Why uNkulunkulu evumele ukuhambaze? Why uNkulunkulu evumele this to happen in my life?
it because he has guaranteed that there is an edge that he beats that to conquer. So it can come, yes, but can I preach? Kuvumelekile ukuthi kungeza yebo, kodwa kuvumelekile ukunqoba. Sike. Kodwa ngeke unqobe. Ngeke unqobe. Cela sifunde ngale ndoda ogama layo Onesimus. Mhlawumbe lento izokunikeza ke into yokuba ubone ukuba his love makes you conquer all. Onesimus, ngithola incwadi kaFilemoni. Philemon, let's read verse number 10 in Philemon. I appeal to you, my own spiritual child. I appeal to you for my own spiritual child, Onesimus. eBhayibhelini ikhona incwadi kaFilemon bazalwane. Khona bangcwele ikhona. It's somewhere in the Bible. Incwadi kaFilemon. Isemva kaTitus. No Titus ukhona bazalwane eBhayibhelini. uThithu ngesizulu. Uyabona? uThithu nayo ulapha emva kwencwadi yamaHebheru. Uyabona? For sure incwadi yamaHebheru uyayazi ukuthi ikhona. Yeah. Verse number 10. Is someone I need to charge this morning. I appeal to you for my own spiritual child, Onesimus, whom I have fathered in faith, while captive in these chains. Once he was useless to you, but now he is indeed useful to you. Once he was useless, but now he is useful to you as well as to me. I have sent him back to you in person. That is like sending my very own heart. When I'm sending Onesimus, I'm like sending my very own heart. Asha, please. I would have chosen to keep him with me so that he might minister to me on your behalf during my imprisonment for the gospel. But I did not want to do anything without first getting your consent, so that your goodness would not be in effect but compulsion, but of your own free will. Perhaps it was for this reason that he was separated from you for a while, so that you would have him back forever. No longer as a slave, but as someone more than a slave, as a brother in Christ, especially dear to me. But how much more to you, both in the flesh as a servant and in the Lord as a fellow believer. So if you consider me a partner, welcome and accept him as you would me. But if he has wronged you in any way or owes you anything, charge that to my account. Please read for me. Verse number 10. Until 18. Ngikuncenga ngomntanami engimzeleyo ekuboshweni kwami uOnesimo, okade engenalo usizo kuwe, kepha kalokhu unosizo engimbuyisele kuwe yena oyinhliziyo yami, ebengifuna ukumbamba ahlale kimi ukuze angikhonze esikhundleni sakho ngisekuboshweni ngenxa yevangeli. Kepha ngaphandle kokubona kwakho ngangithandi ukwenza lutho, ukuze umusa wakho ungabi nokucindezelwa kodwa ube ngesihle, ngokuba mhlawumbe kungenxa yalokho ukuba ahlukaniswe nawe isikhashana ukuze abe ngowakho kuze kube phakade,
angabi esaba njengesigqila kodwa abe ngaphezulu kwesigqila engumzalwane othandekayo kakhulu kimi kepha kakhulu kangakanani kuwe nasenyameni nasenkosini. Ngakho uma uthi ngingumhlanganyeli nawe mamukele ngokungathi yimi, kodwa uma ekonile ngento noma enecala kuwe lokho kubalele kimi. Verse number 20. Yes, my brother, let me have some benefit and joy from you in the Lord. Refresh my heart in Christ. Yebo mzalwane, mangithokoziswe nguwe enkosini, uyihlumelele inhliziyo yami kuKristu. Thank you, sir. Onesimus was a fugitive slave to Philemon. And Philemon was a son to Paul. Paul efike shumayela ivangeli, uPhilemon wamukela ivangeli kuPaul. So uPhilemon was a master ka-Onesimus. And Onesimus was a robber because he robbed Philemon. Wayesigebengu esantshontsha. Sasantshontshela ngisho uPhilemon his master. Uma ebaleka uOnesimus ebalekela ukuthi uPhilemon angambulala or he can use the law. So he ran to Rome. Wabalekele Rome. Mayefike Rome uhlangana nompostoli Paulos. He is in prison in Rome. uPaul uboshelwe ivangeli. Lo uboshelwa ukuntshontsha. uPaul uboshelwe ivangeli. uPhilemon uboshelwe ukweba. Lo uboshelwe ukushumayela ivangeli. Lo uboshelwe ukuntshontsha. Lo uboshelwe ukuntshontsha is a fugitive slave of a son yalo oboshelwe ivangeli. Uthando lwakhe lusenza sinqobe konke. Uthando lukaNkulunkulu lusenza sinqobe konke. Manje uthando lukaNkulunkulu ngendlela olusebenza ngayo lunendlela yokufuna likuqinge likuse la lufuna ukuthola khona. Phinde ngisho ukuthi uthando lukaNkulunkulu luye lungene lukuqinge kunezinto ezike zehle kanti uthando lukaNkulunkulu luyaqinga luqingela ukuthola ngoba malike lokuthola lukunqobisa zonke izinto. uOnesimus mayezalwa kubo emndenini wakubo, welcome to family service. uOnesimus mayezalwa kubo uqanjwa igama abazali bakhe and they don't even know ukuthi they are prophesying. Igama elithi Onesimus lisho helpful. Kuyenzeka ke uzalwe emndenini kuthiwa uvusa umuzi uyitshela ukuthi wena umavusana. Yabona bese wena wenza izinto engamavusana. Kanti igama laliprofeta. So Onesimus means helpful. Kodwa Onesimus ukhula uba yi-fugitive slave kaPhilemon. Uma eba yi-fugitive uba useless uOnesimus. Umuntu kuyenzeka aqanjwe emndenini kodwa phambane negama lakhe. Kanti uthando lukaNkulunkulu luzokufuna khona lapho luze lukuthole. Lungitholelani uthando lukaNkulunkulu? Lungitholela uba nginqobe konke. Sanibonani bazalwane bami. Sanibonani bazalwane bami. Uyasuka ke uOnesimus mayiseboshiwe Rome. Upostoli Paul useshumayela kuye.
Apostle Paul ke uyena ke lo ofubhalele leya verse elithi in all these things makakhuluma ngale leya verse uqala athi yini engasahlukanisa nothando likaNkuluNkulu bese ethi ngabe indlala na athi ngabe ukweswela na ngabe ukubandezelwa na athi ngabe ukuba naked na athi yini engasahlukanisa nothando likaNkuluNkulu athi in all things created bese ethi akukho. So now maye khuluma about all these things ukhuluma about everything engakwehlela empilweni yakho njengoba yamehlelo Onesimus. I want to think if I were to be the devil's advocate in this case and advocate for Onesimus. And I want to believe mfundisi in my submission ukuthi Onesimus ngoba wayeyislave lento yokweba wayenga yayingesuyena kodwa kwakuyindlela yakhe yokusurvive. If bengizokhipha Onesimus ejele bengizothi ngicela sibuke izizathu ezenza uOnesimus wantshontsha. uOnesimus hayi ngoba efuna unto bazalwane bami kunezizathu uze uba yilento osuyiyo namhlanje. Abantu ke sebeqhamuka sebekubethela ngalokho kuumphumela abayibhekanga izizathu sanibonani bazalwane uthando lwakhe lusenza sinqobe konke. So if we were to check one, I can submit ukuthi Onesimus was a fugitive slave. Kusho ukuthi wayeyisigqila ngenxa yokuthi wayesezweni lokubaleka wayesezweni lokuthunjwa wasefika wenziwa isigqila. And izigqila zize zibe nezindawo zazo ama headquarters azo asihlala kuwo. So kungenzeka ukuthi untshontshela uFilimoni nje uzama ukusurvive. Some of us have done things we are not proud of because we were trying to survive. Can you are too holy. Let me try these ones. Some of us, we became things that we are not because we were trying to survive. Trying to survive. Trying to survive. Trying to survive. So before you judge me with what I have become, can you understand where I come from? I'm a fugitive slave. Before you throw me with your stones, can you ngangeke ngizalele ekhaya ngasuke ngatshelwa umfana ukuthi uyangithanda. Before you judge me ngokuba nengane engashadile, can you understand? I'm a fugitive slave. I'm a fugitive slave. Fugitive slave. Before you judge me ngokuthi kade ngaqala ukusebenza kodwa imoto namanje anginayo, can you understand? I come from a family where I'm the first one, I'm the breadwinner, I pay black tax. Ingane zasekhaya ezu10 ezingilamayo zondliwa yimi, ekhaya umuzi wawungekho kwamele ukhandwe yimi. So before you judge my God ukuthi owami uNkulunkulu wenzani ngoba namanje kusanje empilweni yami, can you be? I'm a fugitive slave. Yonke lento ibone ekhaya iqalwe yimi. Into enhle ifika ngami ekhaya. Nezingane zakithi njengoba zinezingane zazo zondliwa yimi. So please, before you judge my God that he is failing me, before ungiyalele umama oncindisanayo ngoba ubona ngathi owami uNkulunkulu uyaphuza ukungenzela, can you give me grace? I'm a fugitive slave. But my name is Onesimus. My name is Onesimus. My name means I am helpful. I may be a robber today, but my name has not changed. My name has not changed. But his love makes me conquer. Oh. Uthando lwakhe lungenza nginqobe konke. I know you want to judge me. Ukuthi ontanga yethu sebekuphi empilweni.
But mfethu ngicela ukukuchazela, they are not slaves. I am a slave. Ontanga yethu bafika emakubo kukhona konke. Mina ngafika kithi kungekho konke. So konke okubona kithi ngoba kwamele eqalwe. So ukwazi ukungijaja ngontanga yethu. I'm a fugitive slave. I know you want to judge me. When I indaba ungafundanga, let me tell you, ngangimisela ngangivuka ngesikoleni. Futhi ngangihlala esikoleni throughout the day. Ngangize ngiyobhala iexam kodwa ingqondo yami kwasho ukuthi iyanqaba ukubamba itheory, ngigude ezandleni. So ungangijaji ngejazi. Ngaya ngayimisela kodwa likho iklasi elalifuna ngiqhubeke ngingaliphindanga. Iklasi elalingafuni ngiqhubeke ngingaliphindanga, akumine ngangiphinda iklasi. Ngaphiwa kakhulu ekubambeni itheory kodwa ngaphiwa nginikeze izitini ngizokwakhela indlu. Nginikeze uflower ngizokuxovela, ngizokwakhela amakhekhe. Ngaphiwa la kodwa ngiphiwa lana kwanqaba kodwa ngaphi. So ngangija, I'm a fugitive slave. I'm Onesimus. Somebody shout, his love makes us conquer all. So if you are a parent, if you are a parent and you are hearing me this morning, let me tell you, don't judge your kids the same. They're not the same. Abazali bayawunqaba ku, amen. Ngithi mina abantwana bakho bayafuna ukufana. Kodwa bayahluleka ukufana ngoba omunye uOnesimus, omunye uPhilemon, omunye is a master, omunye is a fugitive slave. Laba abantu engikhuluma ngabo abantwana bakaMpostoli uPawuli. Ngoba uPawuli maye efika eRome, ufika uzala ngevangeli uOnesimus. Kanti uPaul uzele bani? uPhilemon. Awuhamba nami khona uzolithanda iBhayibheli. uPhilemon uzelwe uPaul umsulwa. Ushumayela ivangeli unjani? Umsulwa. Unakho konke. Ingakho phela uOnesimus eze wamtshontshela ngoba awuntshontshe kumuntu ongenakho. So ukuthi nje uOnesimus umtshontshela kusho ukuthi uPhilemon wayenakho. uOnesimus usezalwa naye uPaul, abantwana bakababo yedwa. Nkosi. Onesimus usezalwa naye uPaul, kodwa uOnesimus une record. Some of us, we are here, we are all born again. We are all born by Christ. We are all born by the blood of Jesus. But some of us has records. Ingakho ungangijaji ngokuthi izolo ungifice ngenzani ngoba some of us have records. We came to Christ and we were born again, but some of us came with records. Some of us came with records. But ke uJesu akazukuhlala angasebenzisi ngoba saba nama record. Mawufuna ukungiphikisa hamba umbuzo uzokuxoxela ukuthi ngake ngehla esihlahleni esivuthayo ngehlela omunye umfana ekuthiwa uMoses kanti une record. Kanti une record. Ngamthume ne record. Ngehla ngaye ngeza ukukhala kwabantwana bakwaIsrayeli kodwa ene record. Don't write yourself off just because you have a record. His love makes us conquer. Thando lwakhe lisenza sinqobe konke. Bathi ngehlile ngikuzwile ukukhala kwabo kusho uNkulunkulu wasemazulwini. Wathi nami manje ngehlile ukuthi ngibakhulule. Wathi uMoses yehla phela hamba phela. Wathi angizukuya mina. Ngifuna akuhambe wena. Oh, uMoses wathi hayi uNkulunkulu uyayizwa into oyikhulumayo kuhambe bani wathi wena. Wangalisha irecord ngoba irecord asilikhulumi ngoba liyihlazo lethu. Washi limitation hayi record.
kanti ukhuluma kuNkulunkulu omthume emazi ukuthi une record. Wathathi uziba ngamalimi kwathi wakhululeka sengiyilungisile leyo nto ukhona uAaron uzokhuluma on your behalf. Sengizocasha ngani Nkosi, sengizocasha ngani Nkosi. Kwathiwa hamba uyobalanda. Ngibalanda kuphi eGibhithe? Hayibo, ngiyi-130 lapho. Thando lwakhe lisenza sinqobe konke. Ungiphikisa ngiyobuza khona umama eBhayibhelini igama lakhe ethi uRahab. Wayene record. Igama lakhe uRahab wayene record. Igama lakhe uRahab wayene record. Igama lakhe uRahab wayene record. Kuthiwa ingceku kaNkulunkulu zathi mayibaleka. Wathi uRahab waseyayivulela. Wayivulela indlu, waseyayicashisa. Kwathiwa Rahab, in your lineage kuyophuma inkosi. Mafuna ukungiphikisa inkosi yamakhosi uKristu Jesu. Iqhamuka okhalweni lika Rahabi. uRahab ene record. Usizwe ene record. uDavide kufika uNkulunkulu uthi umbuso wami ngeke uphume endlini yakho. Uthi wena ngoba ungakhela umbuso, uthi wena umbuso ngeke usaphuma endlini yakho. Usethi ke mina ngizokwakhela umbuso wenguna phakathi. Usho kwindoda engiyathatha umfazi womuntu ene record. Tell makhelwane thana, I don't mind your record. Finyelela othandweni lakhe. Some of us, we write ourselves off because of the records. Kanti uthando lakhe lwenza sinqobe konke. Uthando lakhe lwenza unqobe irecord. Nathi into engithanda ngothando lakho, it propels you to do right. Nathi into engithanda ngothando lakho, uthi une record kodwa uthando lakhe lukwenza unqobe irecord. It propels you to do right. Liyakuphoqa ukube wenze kahle. Likhona inkonzweni? Likhona esontweni? It makes me conquer all. David wathi ufuna ukwakhela indlu wathi uNkulunkulu ngeke une record ezandleni zakho. Ugcwele igazi irecord lelo. Ungangakheli kodwa lalela umntanakho ngoba uthando lwakhe luyahluleka. Lwathi umntanakho, lwathi uthando ngizontomula umntanakho. Umntanakho ozalwe futhi. Bafowethu, don't write me off. Don't write me off. Don't write me off. Don't write me off. Mhlawumbe you are writing me off because ngazala ingane engashadile kodwa wazi umntanami uyena ozodonswa khona azalwa kanjalo. Into enhle iyaqala ekhaya ngengane eyazalwa ingazalelwanga emshadweni. Zonke ezazalelwe emshadweni zihlulekile ukwenza into enhle. So don't write me off. Zandla zethu ziyakubanjwa yo inkosi Sukobo sisuka silishiye elizwe. mhla ebamba izandla zethu ngeke abe nandaba ukuthi ezandleni zethu khonani. Ubuthando lwakhe lisenza kusinqobe konke. Some of you anikwazi ukuhlala nathi ngoba nibuka izandla zethu. Kanti uthando lwakhe lisenza sinqobe konke. Bazalwane bami, i-mystery into yothando likaJesu. Ngoba umuntu uthe gijime eyisiboshwa ngenxa yokweba afike ejele ahlangane nothando lukaJesu. Manje ke wena uthando luguqula ibhantinti, uthando likaJesu luguqula ibhantinti libizwe ngepartner in the work of the Lord. Uthando likaJesu luyisimanga. Isimanga uthando likaJesu. Uthi aboshiwe kanti uthando likaJesu lumbeke strategic ukuthi ahlangane noPawuli.
Manje ke uzoba nenkinga uOnesimus ungezumamukela ngendlela aseyiyo, umamukela ngendlela ayeyiyo. Look at your neighbor and say, I'm no longer there. I'm no longer there. I'm no longer there. I'm no longer there. Kwake kwashingelosi kufika Maria Magdalena befika ethuneni. Yathi he's no longer there. Nimfunelani ophilayo kwabafileyo, he's no longer there. Uzoba nenkinga mawungibheka ngerecord owalizwayo. I am no longer there. Mangithi ngiyahlabelela ngilidi worship ngithi bazalwana ngesiphakamiseni izandla ezakhe izandla angakwazi ukuphakama ngoba usangicinga ngezinto owayixoxelwa. I'm no longer there. No longer there. No longer there. I'm no longer there. His love has made me conquer all. I am no longer there. Noma ngabe liphi ithunela lingcwabile sengilinqobile. Sengilinqobile. I am no longer there. No longer there. Uma ngishumayela wena uzongibheka ngendlela okwezwa abangani bakho bexoxa ngayo izolo. I'm no longer there. Ithunele lingcwabile sengiphumile kulo. Khona umndeni ozomemeza after today uthi ithune besimbozwe kulo sesilinqobile. We are no longer there. Ijele besiboshwe kulo sesiqaqiwe kulo. We are no longer there. Oh, somebody shout, I'm no longer there. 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 What in a mina ngiyahluleka ukwenza izinto. I'm no longer there. I'm no longer there. No longer there. No longer there. I'm no longer a woman. I'm no longer a man who is pressed down by situations. Kodwa ngiqubuke phakathi kwezimo. Ngavuka. Avuka ngathuntuthuthu lami. Athu Isaiah thuntuthuthu ndodakazi yaseSiyoni. Besethi take your throne. I'm no longer thulini. I'm in my throne. I'm no longer in jail. I'm a partner in the kingdom of God. I'm getting ahead of myself, but it's okay. Oh, abangwele bayakuliswa izwi leqinongo akhuphuke alishiye elizwe. Manje ke Apostle Paul, why was it important for him to write a letter to Philemon? And he did not only write the letter to Philemon, but he also wrote a letter to the church of Colossians. Why was it important for him to write these letters? And it says, what simultaneously. Enye yaya ebandleni enye yaya kuPhilemon. Ngoba uthando selungificile. Uthando maselungishintshile. Ilona olungikhulumelayo. Ilona olungivulela iminyango. Ilona olungqonqozelayo. Lolo thando lwenza ngobe konke, because it's no longer my efforts, but it's the love of God. It's the love of God. Uzongifika sengingaphakathi angikhulumelanga nginqonqozelwe uthando. He wrote letters. He's still in prison. He writes to Philemon, his son, who is a master, who is a pastor, who is an apostle. He also writes a letter to the church of Colossians. Why? Because Philemon may accept Onesimus, but the church may reject Onesimus. Ibandla seliyayazi indaba kaOnesimus. So kungenzeka ukuthi ibandla limreject uPhilemon amamukele. Makubhalelwe ibandla kuphela pheki. Kungenzeka ibandla limamukele kodwa uPhilemon ngoba wantshontshela yena. Uthando lukaNkulunkulu lwenza njalo. Aluka announce kumuntu oyedwa. Look, announce kumuntu omonile. Look, announce kwabazwile. Angiphinde ngithi abanjani? Ngicela utshela umakhanathana abazwile ngawe. Basozozwa ngawe. Asiphinde futhi uzame
abazwile ngawe basazozwa ngawe. Hayi basazozwa ngawe mntaka baba. Hayi basazotshelwa ngawe mntaka baba. Yazi ukuthi bazwile ngerekho kodwa basazozwa ngawe. Basazoxoxelwa ngawe. Babezwile ngoJesu ukuthi uyofika uMesiya. Kodwa ngibona uJohn phakathi ebhabhadisa. Ngimuzwa ebatshela ababezwile ngoJesu. Uthi bheka nali iwundlu elisusa izono la. Babezwile ukuthi khona uJesu ozelwe oyingane kaMaria, oyingane kaJoseph umbazi. Kodwa babezwile ngayi kwamele bezwe ngayi. Awu bafowethu ngiyazizwa mina isiZulu lesi. Ababezwile angithi babeyazi ukuthi ingane yombazi kwase kumele uJohana baxeleke ngayo ukuthi ubani lo. Angiphinde ngimemezele bebeke bezwa ngomndeni wakini kodwa basazo kusazosha abantu eTexini bethi ngicela ukwehla kwaSibiya esitezi. Bebezwile ukuthi kwaSibiya kukwamfazi ongemama ayikho into enhle engaphuma khona kodwa bazozwa ngabantu eTexini bethi driver kwa left wesibili esitezi kwaSibili. Ebebezwile ngawe basazozwa ngawe. Basazozwa cela ungithintela abawu3 bathi basazokuzwa. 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 This is 2026, your year of abundance. Bebezwile ngokuzwa kwendlebe kodwa basazokuzwa ngawe. Bebezwile kuthiwa uyadivorce basazozwa ngawe. Umndeni wakho mina usubukelwe phansi isikhathi eside njalo uma bekhuluma ngomndeni wakho bethi usho kwalowa emuzi basazozwa ngawe. Abasazozwa. Abasazozwa. Wabhala umpostoli Paulus wabhalela uFilimoni wabhalela ibandla wathi ngicela nizwe bandla lasekhaya. Wathi uFilimoni owayebalekile ngoba wayantshontshile. uFilimoni who was useless. Give me that script. uFilimoni who was useless. Please receive him today because he has been helpful. He was useless, I don't disagree, but today receive him as a helpful person. He was useless, but now he is helpful. He is not only helpful to me, but he's also helpful to you. Mamugeleni lo Onesimus. Philemon, my son, as you would have accepted me. Oh, that is why I love the love of God. La ngithanda khona uthando loNkulunkulu. Uthi ngendlela obuzongamukela ngayo naye mamukele kanjalo. uJesu mabembuza ukuthi muphi umthetho omkhulu kunayo yonke imithetho. Uthi uJesu bothanda uNkulunkulu ungenhliziyo yakho yonke. Bese uthi bothanda umakhelwane. Uthi ngendlela obuzongithanda ngayo mina ngithande naye ngayo. Ngendlela obuzongithanda ngithanda. Thando likaNkulunkulu lunjalo. Lithi mawumamuke uthi Philemon, as you would have accepted me, accept Onesimus. What a manner of love is this? Usathi ke muzo mumno. Uthi whatever he was owing you, count it on my account. Ngizwe ezulwini kumenyezwa. Thiwa noma ube ukweleta bani ini. Kodwa Jesus blood paid it all. Paid it all on your behalf. Paid it all on your behalf. The devil is in trouble because you do no longer owe
explanation to anyone. You do no longer owe them ukubakhazela. Ngithe qala lo nyaka ngathi asichazi kulonyaka. Asichazi kulonyaka. Mawuhlangana nomuntu Onesimus ngigcina uboshiwe angichazi. Usengichazelile. uPaul encwadini yakhe. Uma ungayifundanga incwadi kaPaul, it's not my problem. Read what Paul has written to the church. But whatever he owes you. They said, I don't want you only to receive him as a brother, but also as a partner in the kingdom. When the heavens announce you, they don't announce you with the same position. You're no longer a fugitive slave. You're no, before ungene ejele ubuyi fugitive slave, kodwa mawuphuma ejele, you are a partner in the kingdom of God. Uma ezulwini bememezela ngawe, bafowethu ngisho lento ngoba ezulwini kuyamenye kulonyaka kumenyezelwa ngathi. Angiphinde ngisho kulonyaka ezulwini kwenziwa kanjani? The Lord proved me right and gave me a confirmation of what I'm telling you. I'm closing. It's okay. The Lord gave me a confirmation of what I'm telling you 2-3 days ago. Za ukuthi ezulwini kulonyaka kumenyezelwa ngathi. Bafowethu uzonika umsebenzi okumemezela ngawe. Uzo approvela umuzi wokumenyezelwa ngawe. Kunezinto azozenza ememezela ngawe. uJesu ufuna ukumemezela ngawe. Ufuna ukumemezela ngomndeni wakho. Uyayithuntuthi impama ngezalena ayihlalise. Amakhosi. Wake wangena uJosepha wangena eqoko siyasebenza ejele. Ngoba wayeyi-servant emndlini kaPotiphar. Kodwa wathi mayesekhishwa ejele washintshiswa. Umesememezela ngawe ukushintsha irope because he is changing your position. Umesememezela ngawe ushintsha iposition yakho ukhumula ingubo bekade bekufaka uyigqokile. Ngiyamdabukela umuntu osangibuka njengesisebenzi sakaPotiphar ngoba ngiseyiso. Oyibuka kahle ingubo engiyigqokile manje. Akuseyiye yakuba isebenza kaPotiphar. Thoma yeza phambi kwaFaro ezochaza amaphupho kokho Ndlovu. Kuthiwa wakhunyulwa ingubo yasejele. Yathiwa washintshwa wagqokiswa. Na ucela ulaleleke. Akashintshanga ingubo. Washintshwa. Ukhona nongasazi isigisi la isiZulu la. Angizame ngesingisi. He did not change his clothes. They changed him his clothes and they robed him. They did not clothe him this time, but they robed him. Ngoba nokuwear clothes nokuthi robe are two different things. So don't judge me like someone who is wearing clothes. I'm robed with favor. I'm robed with the cloak of favor. I'm robed with the glory of God. Now, pay attention. They changed him, his clothes, and they robed him. They, who are they? Ababekhona efakwe ejele ngoba igama lokuthi akayoboshwa lashiwo bekhona. Futhi wena believe bisho ukuthi abambambayo bamfaka ejele. Ibona ababezokwazi phela ukuyomkhipha laba bemfake khona. Bazwile ngawe abasekolo ibandla lasekolo selibhaleliwe incwadi ngawe. The one who was useless
is now useful, not only to me, but to you. Now accept. My version said, did not say only accept. Once, that is verse 11, once he was useless to you, but now he is indeed useful to you as well as to me. I have sent him back to you in person. That is like sending my very heart. Angisathumela isigqila kini. Sengithumela inhliziyo yami. Wena usuyinhliziyo kaNkulunkulu. Wena usuyinhliziyo kaNkulunkulu. Wena usuyinhliziyo kaNkulunkulu. Wena usuyinhliziyo kaNkulunkulu. Onesimus was his name. And this name meant helpful. Wazalwa eqanjiwe ukuthi uhelpful. Izimo zempilo zamenza waba useless. Wahlangana nothando lukaNkulunkulu. Restore back to the original intent and purpose yokuzalwa kwakhe. Namhlanje kusele nothando lukaNkulunkulu that wants to restore you. I know in your family, maybe you are the black sheep of the family. Maybe in your family, you are the one abangalindele lutho ngaye. Maybe in your family, you are the one who is carrying the family with your shoulders. Maybe in your family, they've said things about you. But there is a love of God this morning that wants to restore you back to the original intent. You are Onesimus, the helpful, the helpful, the helpful, the helpful, the helpful. You may feel helpless, but you are the helpful. What you've been through has made you helpless. Please stand on your feet. What you have gone through has made you feel helpless, but you are helpful. What you have done, some of the things are your own records. And it has made you helpless. But there is a restoration of your name this morning. The love that found Onesimus in prison is about to find you if you receive it. If you receive it. If you receive it. Loluthando yena will keep it. It abounds. This love that abounds. Please read that scripture for me. That love that abounds. But can you receive it? Can you receive this love? Because this love wants to restore you. Oh, bazalwane bami, some of the things enziwa wena and now you are helpless. He wanna restore you to be helpful again, because your name is Onesimus. You are helpful, and don't worry. He will announce. He will announce. He will announce you. He will announce you. I was saying to you, bazalwane, when God confirmed this to me, Pastor Chidi, 3 days ago, great woman of God that I admire, followed by millions of people, wrote a post on social media. She put my picture with her, and she announced. That was not a Facebook what? Post. That was an announcement, and God confirmed to me that this is a season when He is announcing us. When great giants in faith are calling you a general in the kingdom, that's not a child's play. People who sit in the spiritual realms, who know, who qualify where, when they call, that is not a child, that is not a social media post. That is an announcement from the kingdom of God to the church of Colossians and to Philemon.
You cannot then follow an anointing that penetrates realms and you remain a mediocre. So that was not an announcement about your apostle. It was an announcement about kingdom citizens. Wake kwamemeza abantu Apostle Paul beqhamuka. Bathi ndaba laba who turned the cities upside down. So it's not one man who is announced. Naba laba. You cannot remain a mediocre when you meet this anointing. It restores you to be helpful. And I want to pray this morning as we close. Lift up your hands. Everybody open your mouth. Speak in the spirit if you can. Speak in the spirit if you can. Woo! Come on, Zion, come on. Come on, Zion, come on.